Yabona-ke uma kukhona umuntu okuthiwa uyaphakanyiswa ezothatha lento mase simphakamisa. Iyona indawo leyo yokumphakamisa, siphakamisa kuyo ngoba lana ngena amakhosi lapha ngithi lapho kwangena khona inkosi yaseKhongo ihamba-ke lapho esifike sicele khona izinto kulamadoda esigodlweni sikababa mkhulu. Bayede siyakhuleka makhehla, siyakhuleka bokhokho, siyakhuleka bomkhulu. Ningethuki-ke madoda, bantu abadala, ningethuki. Sihamba nabantu lapha, labantu-ke sihamba nabo abantwana abazofuna nje ukwazi ngani ngoba kuningi okukhulunywayo ngaphandle. Ningethuki-ke makhehla, ikhona-ke lapha emphelandaba kufike kuthathwe khona-ke izinto njengoba ubona nje la emakhosini sithi sinabantu abahlala ngaphansi kwamanzi. Ilapho esibakhulekela khona lapho abantu abahlala ngaphansi kwamanzi. Sizongabanyakazisi-ke abantu ngoba bakhona la endlini kodwa ongeke ubabone manje njengoba izulu linje. Mungasibabone cishe singaphuma sibaleke igubhu zabo esamakhosi lesiya nje ubona nje libafazi beduba inyama sichicha sengathi sigcotshwe ngamafutha. Cha, akulutho. Indlela nje esisebenza ngayo. Awungiphe nayo impepho ngithi umyakazisa la madoda mhlambe bazophuma ababili abathathu. Hamba mfana. Abaningi-ke baye bathi indoda yophondo. Kuthiwa ngihlola ngophondo. Uthi ubukhazikhazi bamakhamela. Sicela-ke nina-ke madoda ukuthi ibutho-ke likamkhulu uThwakumani linyakaze nakuba-ke kunje. Lapha-ke ilapha ngampela ongena khona makuthiwa uzothatha lento. Uma uzothatha lento nawe sebekubambile mkhothiseni naye kushubile ngiyanibika nje nikhuliswa yini. Na uzothatha lento-ke ithathwa la endlini sikhandela nje thina nazi ayigubhe esiyikhandayo. Sikhandele kuleziyana ezincane bese sikhandele okungangamandla akho. Sikucelele kodwa kuqala ukuthi sicele kwabakini, sicelele kwabakini ukuthi bahlangane nabala ekhaya bese unikezwa into ezokwazi ukuthi yondle wena, yondle izingane zakho, yondle umndeni wakho, iphakamisa ibhizinesi lakho. Kahle kahle sifuna ukuthatha wena from nowhere sikuphakamise ube yilo muntu ofuna ukuthi ube uyena. Izona izinto esisakhayo impondo lezi-ke sikhandela amakhosi sikwenze konke okunye nje sikhande uhambe nakho nje kube kuwe everywhere you go la uyakhona. Yes, siyaqinisa ngoba phela kufanele uqine. Kuzokusiza ngani ukuthi ube weak kodwa ube uthi unento but uyabonakala uweak. So-ke lamakhosi kala ekhaya akhetha ukuthi eze amabutho ezohlala la ekhaya. Sikhanda kakhulu into okuthiwa yibutho. Uma uvula nje lapho kugcwele amathambo aseyiqiwini lamathambo lawa esiganda ngawo bese siyivusa lento kube iyona enyakazayo. Sinyakazise nokusemanzini kukwazi ukuthi kuphile, hayi izicubi zabantu ngoba lapho kunomuntu khona inhlahla kayikho nje. Ithambo lomuntu ngeke nje uthi ungenza inhlahla ngethambo lomuntu, uyabona. Cha, asikwazi ukwenza njalo bafowethu. Kunjalo mshikashika indaba socansini ndumandumane edume ezizweni sihlahla semdlelo esingahlala nyoni. Yona yohlala khona iyobhamu kamehlo. Kunjalo madoda. Hey.
nanka amasotsha esihlala nawo camera yakhe yasebenza baba lapha kade ukhuluma ngawo yebo yababona lalani ke madoda hayi ngolaka hayi ngempi hayi bamba hayi luma hayi bamba hayi luma ke madoda ngisikhandlela mfana ngisisibani mase sithi ke ayihloma ihlasela impela hayi sisuke silihlomisa ngalamadoda khona nje umfana kade efike lapha ethuthunyiwe kuthiwa akazongisesha ukuthi ngikhona uyamkhumbula ngafika naye police station ngathi hayi ke uzobatshela ukuthi utholeni ngase ngithi abaxoxe ke la endlini ngoba babethi igebengu ifuna ukuzwa ukuthi yini ezoyiphazamisa mayifike la ekhaya ngabe khona imkhovu ngase ngithi hayi kulungile ngizophahla nje bese ngivala uyobe usubatshela wenze njani ewamemeza mkhulu yimina engaze ngamkhipha lapha sekumele ephume la ngaphandle sefuna ukukhuluma hayi wacula umfana nezinamba wayephethe ngekhanda wayebiza impela engayibhalanga ngisho phansi inamba zabantu othi babe mthumile la ekhaya uthi akabheka umkhulu khonani uma khona umkhulu yini asebenza ngawo lapha egodlweni engaba ingozi kubo uma bengena la ekhaya cha wafika impela umfana khona ivoice note nje ayithumelile ethi ngimxolisele nasemphakathini nasenduneni uyaxolisa kakhulu khona le voice note ayithumela lapha efonini sengiqale ngafonelwa izinsizwa ke zona lezi ezazimthumile ngase ngithi mina hayi vele ngisanifuna nje ukuthi ke nisondele sizoxoxela eduzane ngoba naye saxoxela eduzane base bebona ama video ke akho mfana efikile baxolisa ke ngase ngibona ivoice note yakhe sexolisa ngathi hayi vela ngikaze ngaxabana nabantu umsebenzi wami ukuthi nginikeze umuntu lento ayifunayo yeah no sehleni ke siye lapha lela ke ngokwenkosazane laba bamasonto nani sicela khona izinto ezinhle angithi uyabona nje kule ndawo ome khona kuyaye kube namanzi afike nje ahlale bengekho amanzi namhlanje la njobini bekhona mkhulu okay awenkosazane siya sithi ke indawo yenkosazane le ngokunjalo isikolo bayethi ya na sofa hambe sofa ubahluthi ngahlala siyakhuleka ke thonga lokusa siyakhuleka ke bokhokho nani bomkhulu siyakhuleka ke abantu abadala nabasekhabo mame nabasemadungeni bongubonduna boshabala ushuka zibeka bedala hlumela imhlophe ehlala amayosi siyakhuleka ke emakhosini sikhuleka ngeshona langa ayithi asibona nje isithombe sokunye kumfundisi engabiyeke sikufundisa nakha namhlanje useyinyanga enkulu namhlanje ngoba mhlipha amahlazo ubufakazi bezinye izinto ngoba buhlungu umyekiselana kuba umfundisi usumyekiselana cha phela ngithi manje lokuba umfundisi wena wayilokho ekhuluma izinto ezingekho ngoba wayefuna imali kanti lo muntu unedlozi ngase ngimnika ke leyo hayi ngoba lento yokuprofita ngempela yona hayi ngiyabheja ngayo leya la ekhaya hayi ngiyabheja ngayo ngiyabheja impela ngayo ngamnika ke lento ngase kwafanele ngiyotshela ibandla lakhe ukuthi hayibo lo muntu lo unesiphiwo esokuthi aphathe nina njengebandla lakhe bese zoba nesiphiwo sakubazalwa nazo uyabona njengamanje lo muntu lo
usezoba umelaphi, uzoba udokotela, uzonithandazela spiritual. Ebese kuba khona izinto azoninikeza zona esandleni. Ningathuki nentuso ukuthi umfundisi wenzani, cha. Esigodlweni seoffice lomsebenzi wakhe, lona office omsebenzi wakhe, kodwa ukuphila kwakhe ukuthi akabe sesontweni ngeke azaye ukuthi anikhonzise. Uyabona? Njengoba ngangibona ngabona lapha ucotshe ubani, ubaba uNguso kuSiphiwe lapha, ubaba uMadlala laphana ophetha bendabuko. Ngangimnikeza isiphethu lapha, ngase ngimyala ukuthi uyiphathe kahle, unganquma abantu mawuswelapha, njengoba simfaka ijazi elibomvu nje, unganquma abantu mawuswelapha bese utshela abantu ukuthi wena unezinto ezinkulu. Yabona, ngoba zinamanga lezi zinto ezelaphana, abathe hayi ngizongena ku social media mina ngibatshele, kodwa namhlanje akahle useyinyanga enkulu ngithule nje ngiyambuka ngithi ngiyabona ukuthi ubani loyo sontisa ngenza yona. Engasho ukuthi ayixabane bafowethu, no. Bese ke siyangale lapho ke esiye singene khona sithi kuse steam room uma sesisebenza siphakamisa abantu silanda khona manje. Zivuthe zivuthe zibe bomvu. Yebo. Sipheka nazi insimbi. Kumele singene la. Ake ama pets la. Yo. Siphumele singene la. Nami ngisuke ngikhona. Bese siphahla lonke uhlobo lomphahlo, mawuyixhosa siphahla ixhosa, uyiswati siphahla ngeSiswati, lonke uhlobo siphahla la siyaqhuma la. Singene nje sihlale nje ubona kunje semgodini lapha ya. Kuhlalwe la insimbi lezi ya bekade kuqunywa. Oh yeah. Yabona. Bese angithi yabona ukuthi nayo lendlu istezanyana. Imithi ke gcwele la. Laphezulu. Ya. Asake imithi ke sikhipha la imithi siyoyiqhula bese sikhanda lento. Kodwa isuka la imithi. Yeah. Yabona. Nansi la igcwele khona. Bese sikhipha la sambe siyiqhule bese kukhandwa leyo nto esuke siyikhanda. Yeah. Yona indlela le esiphila ngayo la ekhaya. Mkhulu nalomuzi. Bangakoma. Yabona ukuthi basho.